Mina ngifika la, wena wathi wena ubutabane yabo actor, ngathi mina awusizwa nganto yini, ungapha la ngapha. Wathi wena, hayi, ngiya-actor la ebutabaneni, kanti awazi induni yakho izoshwayela namhlanje uyisitabane esi-permanent. Manje uzothi wena mina angizoxolisela ukuthi wena isitabane, ungangijwayeli kabi mina. Hamba uthi intatheli, intatheli ziyasho, base ngiyifusegisa mina, ziyasho ukuthi wena uyithumile, uyinja, umgodoyi, phuma lezi zinto lezi. If you are not, you don't have a strength enough to face the consequences of your wrongdoings, go away here. Mina ngimile, ngiyindoda mina, ngumlando wasemachunwini, yabona. Nihambe nigubhe, nigubhe, nigubhe nize niyofika kwazamazama, nithi nifuna ihenisi nosawoti phansi emgodini. Ngimile nje mina ngiyinkunzi, ngoba mina nginaphunga mina. Mina I don't act up, I don't create trends, but I'm real here. Lokhu ebengikusho bekuyikho kwangaleso sikhathi, namanje kuyikho forever futhi. Khohlwa nje, khohlwa nje. Nawe uyazazi deep down, deep down in your heart ukuthi i-right lentombazane. Asingayikali-ke amankanka enduna, singafaki i-zoom in, zoom out, thermometer ne-microscope, sizoyikala induna yayo. Kodwa kubalulekile iqiniso elikhulumile. Intombazane kuthiwa uThamara sanokusijwayela kabi kezinja, yabona. Noma ungahlangana nabafazi engathi bangakushaya ngamaphetha anommenso ebusweni ukuthi ufunde ukuba indoda, nenja le. Senkezweni.